Indabankulil. Ngiyanibelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhlungu amaNazaretha. Sizivula inkonzo namhlanje sizoyipa intsha lelibandla. Kuqala sifunde umthandazo wesabatha. Ngizocela umbhaso wethembeni ibe ngumusa thina simhlala sifundele umthandazo wesabatha inkosi inkosisi. Umthandazo wesabatha. Iminye isabatha mayibetha abayingcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Hlabelelo senkumbuzo izizukulwana senkumbuzo okuzela inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngamujuba amaNazaretha. Jadi kusahku berstanaza amin. Leli thuba sizoniwa intsha yaleli bandla. Ubufakazi ngisize ukukhulu nemihle yenziwa abakosa leli bandla. Ngizokuba amakhosazana bese lodolana lesinendlela inkosi inkosisi. Indabankulil. Indabankulil. Baba, Nkosi yamakhosi, ngibona kungabe nginecala mangahlala phansi ungenzela into enkulu kangaka Shembo ingcwele. Sibonga Nkosi yamakhosi ithubo sipha lona sabantwana abancane. Imisebenzi yakho Nkosi yamakhosi yababazenza. Kulezi nyanga Shembo ingcwele iphelile
ngikhulelwe ingane yabafowethu ekhaya. Mina nginengane lapha ekhaya zabafowethu bangishiya nazo bahambe emhlabeni. Yakhula Shembe lengane yaphathwa ikhanda iphalaza liphethe ikhanda yaphalaza ikhanda liphethe bathabela ngiphethe meningitis. Uthe ngelinye ilanga ukudla ingasakudla Nkosi yamakhosi. Njalo kufanele ngikhiphe imali yokuthi ngigibele umuntu ayoyibheka ayiphathele lokhu ezokuyenza. Uthe ngelinye ilanga yangifonela ithi anti ngithe ngihleli la embhedeni esibhedlela ngayibona sengimbili. Kukhona omunye yimina ngibuka lo yimina olele embhedeni. Ngicacela Shembe ukuthi lengane siyahamba emhlabeni. Ngayeka konke Shembe engikwenzayo ngasithela ngale ekamereni. Angikupanga baba ngamadolo. Ngahlala phansi ngathi Shembe, ngathi ngibukanisa lezitha zami. Ngathi Shembe, ngathi nginezitha zemndeni nginezitha zabantu. Uma ukuthi Shembe usuvuma lengane ihambe, abafowethu abathatha ngokulamana kwabo sebeqala ukungenisa oShakers nalezi ngane ongishiye nazo njengoba zidla ngo-7 usuqala ukuqala ngayo leyo kuqala uyayithatha yina. Shembe angazi ukuthi ngakubonga ngithini. Ngithi mhlampe kube sekhona abazali bami ngabibona baziyo ukuthi uNkulunkulu ubongwa kanjani. Akuphelanga Shembe isikhathi esingakanani ngaphinde ngafona ngambuza ngathi unjani. Wathi hayi anti ngiyaphila ngoba kuyena ngathi hayi uNkulunkulu bezokuphilisa ngane yami. Wathi hayi anti anginalutho. Uhambe iy'nsuku elele khona esibhedlela. Wathi anti ngibone njengoba ngifake ifoto la esibhedlela ngibone unyazi lezulu liza kimi. Lafika lathula langibuka ngathi ngane yami usuphilile. Kuyimanje baba iyaphila insizwa yami lapha ekhaya. Abafowethu Nkosi yamakhosi bangishiye ney'nsizwa zilabo-7. Ngicela Nkosi yamakhosi ubaphilise labantwana ngoba ibona abagadela amuzwa kantaka. Ayikho into engangawe ngazezulu emhlabeni siyazidinga ezokumbonga. Ufika uNkulunkulu ey'koleni iy'ngane zikweleta isikole kodwa zithi mase zithi kuthiwa wena wakhokha. Kanti wenzani uNkulunkulu esimlandelayo? Siyacela Shembe usiphe Nkosi yamakhosi uthando sikuthande njalo size singasuki kuwe sambele kuwe njengabazali bethu. Ngibonge Nkosi yamakhosi kuthiwa kumnandi ukuhlekwa noma ungahleka uze ukhale kodwa ekugcineni uShembe unecebo lakhe. Ngiyakhumbula Shembe ngihlekwa ngumuzi wakithi mina nginabo abazali futhi noma ngabe bakhona njengamanje ngabe bangakanani njengoba nami sengimngaka nje. Ngiyakhumbula Nkosi yamakhosi ngihlekwa ngey'ndonga zakithi ngihlekwa nangey'cabha zakithi ey'wayo. Kodwa engangiye ngikusho uma ngihlekwa ngangithi Shembe uyabona ngoba wena Nkosi yamakhosi abazali bami uma beshiye iy'kweleti zomsamo kufanele ngiqede zona ngaphambi kokuthi ngakho umuzi kababa. Nangempela Shembe wangiqedisa iy'kweleti zabazali. Wafika umama ngephupho bayangifikela mina bangabazali kumina athi ngicela ukuthi mntanami. Wafika umama ngephupho wathi ucela ngimakhele indlu yakhe ngayakha ngayiqeda. Waphinda wafika wacela enye ngayakha ngayiqeda. Namanje Shembe udaka lonke ngiyalwisa ngilwa nokuthi ngifake ama-blocks. Sengilwisile Shembe Nkosi oluningi
ungithwele nyazi lezulu ngoba kukho engikwenza ngingacelanga kuwe. Kuphela Shembe sipho ukuqonda sikwazi ukuthi ungubani. Makhosazana ngeke umbhobho unganikhulumanga nani nginiyale ngoba saphi ukuthi siniyale. Uthi uMshumayeli Mkhwanazi abafana bayawenza umsebenzi wabo kodwa thina wethu asiwenzi umsebenzi. Makhosazana uma abafana bengijaha balekana usho njalo uMshumayeli Mkhwanazi. Inkosi ayisikhumbule makhosazana siwazi umthetho kaShembe ukuthi unjani. Singathi mase siphumile esipholi bese wenza into engalungile sengathi awuyazi umthetho wasesipholi uyazi. Iduku elimhlophe alifakwe umuntu oseyintethelelo noma ngabe kuthiwa uyashada. Ngoba iduku elimhlophe lithengelwa intombi, lithengwa wo-anti, lithengelwa inkosazane eyoshada. Uma uyintethelela iduku elimhlophe awulifaki, ufaka umnqwazi. Uthi futhi umkhwenyana akasalifaki ucu ngoba phela wena usufaka isikipha nje. Ucu selingamukile. Manje lesikhathi nina nifaka ucu noma ngala ubose ubaba ufaka ucu umama usina ngesikipha sekukhomba ukuthi manje umthetho awusekho ugcebe intombi. Makhosazana seninomkhuba ukuthi manje niqome ngaphandle nimisa amaduku. Intombi yaleli bandla ilimisa iduku. Bese niyabuya nizabo-anti nizoganana ngosemthethweni kodwa emakhaya iduku ushiye umisa iduku wena. Kanti unjani lokho sekukhona manje? Nithanda ukuthanda isikhathi esiningi nangento engekho emthethweni. Kukhona okubuhlungu ngoba kuze kwathi u-antaku uyakwazi. Angikaze ngizwe kuthiwa mina umuntu masefaka inansuku ehlaza uyathulwa. Inansuku ehlaza ithulwa umuntu ngoba eseney'ngane zakhe ey'balele ukuthi zingazi. Umthetho awobuzwa ko-anti uma ungaziwa. Ukuthi kuhlangane kwethuba inansuka akukaze kwenzeke lokho. Inkosazane ithulwa kani inansuka umphathi wayo ayithulekise ePharadesi. Useyithulile inansuka emhlophe useyifaka lehlaza. Yenjani lethulwayo? Singathi masiphupha siphupha izinto zasemakithi singaphuphi okwesonto. Ngoba uma uphupha into yesonto ugcina usuwenza into engewona umthetho uyenziwe umthetho. Khona abaphupha lana kuthiwa abantu bonke abangene emathempeleni, intethelela ingene emathempeleni iyothula ingelosi ka-25. Kwathiwa nalaba nomakoti abaya emathempeleni akubo bangene bahlale ngasesipholi, bangene bahlale ngakahlala khona amakhosazana beyothula ingelosi yabo ka-25. Ukuthula ingelosi ka-25 uhambe kumphathi wakho uyothatha i-remove. Ukuthula ingelosi ka-25 enkosazaneni yentethelelo uhamba iyogcina idingo ikhiphe konke lokhu efanele ikhiphe ukugeza isondo. Lokho sekwenziwa ukuthi kuzohambe kuyohlala namakhosazana. Uhlala kanjani namakhosazana usumama? Ngoba indawo yamakhosazana akuyona eyomama. Makhosazana njengoba sizohamba kuyiwe entanda inkosi izosho ukuthi ngosuku oluthile siye entanda. Lapho uthingo ngiyalazi lisho ukuthini. Ukuthi ngayona into yokudlala mina ngiyafisa ngelinye ilanga nisondele ko-anti nibuze ukuthi uthingo luyini. Ngoba bekungazi kugcina
sesenza izinto ngokuphapha nangokuqina ngoba phela lolu thixo vese asilwazi ukuthi luyini. Sengathi uNkulunkulu wasekuphakameni unyazezulu lungasikhumbula ey'ntweni zonke zethu esizenzayo makhosazana ngoba kahle kade siyinto enkulu ebandleni. Ngoba kuthiwa ngisho ithempeli mangenazo iy'ntombi akulona ithempeli lelo. Kodwa siyiphethe nithina kahle ngokufanele na. Ukuhamba kwethu akubukeke emakhosazana ngoba ungakwenza okwenzayo kodwa umgwaqo uyakhuluma. Ngisho umzali wakho angakufihla athi wena uright kodwa umgwaqo uyakhuluma. Futhi ngeke nkosazana yami ufike kula ekuseni ngoJulayi nangoJanuwari kuthiwa wena uzoqala ukukoma lana nangakini usuke uqomile. Sengathi singayiphatha kahle emakhosazana sizazi ukuthi sibangakanani uNkulunkulu wasekuphakameni. Kuyimanje nje imicimbi yethu mningi sishintsha amabala kubukelwa thina kodwa thina siyibona singentela lutho. Ngoba kufanele siyithande thina. Akekho umzali wathi mayegona ingane athi koba yiphara nje lokhu uthi koba udokotela lokhu koba ummeli lokhu. Ngoba ubheke into enkulu kuwe asingadayisi ngento enkulu kangaka eyenza abazali bethu babathaze emakhaya kukhuleke ngayo esangweni kini kuthiwe baba kodwa wena uyidayise ngaphandle kwesenti. Kufika abantu umuntu uyayikhaphaza into enkulu kangaka yenza ubabakho abe mkhulu kodwa wena uyazi ukuthi uba. Makhosazana angicela ungadli isikhathi bantakwethu kodwa bengenzela ukuthi ngeke nginganiyali ngoba kubalulekile ukuthi masikhuluma sihlale siniyala ngaso sonke isikhathi ngoba niyadinga ukutshelwa ngaso sonke isikhathi. Inkosi ibusise nelizwi. Indebenkulio. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Okhulumayo uLindiwe wenkosi eGauteng. Ongumphathi wamakhosazana ngizocela ngehlabelelo 224. Mina ngiyacela uNyazi lwezulu avale lesifo esingiphathayo uma ngithukile noma ngithukuthele. Isifo sokuwa ngiyacela uNkulunkulu nomusa usivale lesifo. Ngoba ngazi siqhamuka siqale nje singimdala Nyazi lwezulu. Ngisifika phambi kwakho uNkulunkulu onamandla ukuthi ngicela sikungithathele sona lesifo usibuyisele la sibuya khona Nyazi lwezulu. Ngoba noma ngisebenza noma ngenzani siyakhumuka sifanele amahlo emsebenzini lethu sifo cela uvale inyembezi Nyazi lwezulu. Sibuye eGauteng ngaphansi komfundisi uMkhonazi uNdlomo ngaphansi komfundisi uNdebele
ngiyacela ngesiZulu sipha amandla sidlule eGauteng amakhasa kuyabanda maNazaretha ingcwele sithema sifika kule ndawo sabona ilanga sathi uNkulunkulu ukhona kule ndawo eGauteng sishiye amakhasa abantu bagqokile lambe iphezulu sathi siyodlula eHarrismith wabona ukuthi hayi kuyafika cela uNkulunkulu nomusa ube nathi shembe lento sizoyilanda la uma sihamba nayo emakhaya siphathe ngezandla zombili soyifaka emakhaya ethu uthi omunye ubaba endlula lapha ngakithi uyangena endlini uzotshela umama yakokota uthi mama amasoja lawo wabhadala ngemalini uthi mama amasoja uthi yebo amasango akho wonke ukuthi uma kuba ntambama aqhamuke la masoja agade la masango uthi mama ayiqhamuwazi baba uthi ungawayeki le masoja ngoba kugadela leli khaya uma sesibheka maNazaretha ingcwele amasoja asezulwini labantu amhlophe ungayeki lelitshe elimhlophe maNazaretha ingcwele ungayeki ukupenda lelitshe elimhlophe likhona ekhaya liwumsebenzi wengcwele uthi mama yilamatshe amhlophe agada leli khaya lapho thina sisasenabo abazali kodwa abazali basishiye kule nkonzo namanje basisishile maNazaretha kukho la sibheke khona ngaphansi konyathi lwezulu uye phela uNkulunkulu ngicela ukucelela umfowethu intethelelo maNazaretha owathi mayisihamba ngo-2004 ngoFebruwari ubaba kusekuthuthukeni wayihamba ngesandla sakhe wayidubula umfowethu maNazaretha ingcwele ngiyacela ukuthi la khona abayingcwele abakithi abawumkhosi bamthathelele ngale nto ayenzile lelo sabo lingaphinde libe khona maNazaretha umuntu ayibulale ekhaya ayiki nto uthi u-anti losukumayo khona manje wathi abafana enye into nathi maNazaretha ingcwele nakubo abafana amantombazane enye into umfowethu wayibulalela intombazane ngiyamcelela intethelelo ngoba sathi mina ngangiye emgidini ngalelo langa ngafonelwa ngisendleleni kwathiwa buye ekhaya usiyibulela umfana ekhaya ufike wayidubula ekhaya wayishayela khona ekhaya cela lelo sabo lingaphinde libe khona maNazaretha ingcwele kuthi ngelinye ilanga maNazaretha ingcwele uthi u-anti losukumayo uyala amakhosazana nami ngicela nje ukugijima lapho bese ngihlala phansi kukhona lento abathanda ukuyenza abantwana labo bangekhaya bayiveze kuma-TikTok umuntu ayiveze ku-TikTok sekafake lento emhlophe la isiphoko ubonisa bani leyo nto ngoba yakho lowo mfihla seyakho uma sebekulanda labantu ngoba yabona impilo siyiphila namhlanje ibuhlungu kanjani malanda uma-TikTok uthi umntwana mayesebuya naleso certificate sakhe esefakile lelo gashazana lakhe esavela ku-TikTok ucabanga ukuthi abantu bayajabula ngiyabuza amakhosazana bayajabula kuthi ngelinye ilanga maNazaretha ingcwele ngicela omunye umalume ngizothi umzala ngiyakhathazela ngizosheshe ngihlale phansi maNazaretha ungeze kuvike suke lento le uthi lo mzala wami uthi bafuna umuntu lapha emsebenzini ozosebenza khona uyangithatha bekuDisemba ngoba lo muntu oyesebenza khona akasekho maNazaretha uhambile uye ekhaya uthatha ilifu uthi bafuna umuntu nje asambe mzala hayi umzala wami lo uyi-security lapha asebenza khona uyangithatha ekuseni ngivuka naye ngiyacabanga ngithi kodwa ngiyenza lo msebenzi hayi kodwa ngavuka maNazaretha ingcwele ngahamba ungabusa umsebenzi ubuthatha wonke ngoba egcineni usebubhala incwadi ngawe sebafika maNazaretha ingcwele lapha yabayi bangibonisa abalungu ukuthi uzosebenza la usebenze la uzowenzela itiye laba nalaba uma uqeda uthatha amakhaphi amakomishi lawo abaqeda ukuwasebenzisa uwageze ukuphela nje kanjani bese uyajayisa kanti maNazaretha ingcwele labelungu abaphezulu laba babona enye into lakini yazi kumnandi kwayinkosazana maNazaretha hayi ungelayo inkosazana ekhaya uboyifuna hayi kusengathi proud siyajabula ngokuba amakhosazana niyezwa amakhosazana hambani esikolweni into ebalulekile isikole umzalwane esahamba esikolweni hamba esikolweni
kodwa kwendlela hamba esikoleni uthole nelijazi lakho hayi kwaqeda waseyeza kimi lo mama lo omlu wathi wenzani esikoleni ngamtshela wathi lo msebenzi owenzayo owakho ngathi cha khona ngimbambeke wathi ukufanele lo msebenzi niyazi uManazareth eNcwele wathi ukufanele lo msebenzi sekubhala incwadi uthemekela lapho lo mama lo mlungu wathi sasuze nezinto zakho zonke kwaphela lo December lo ngibambile lapho wathi uJanuary wangalanda futhi lo mama wathi khona indawo ngifeyela kuyo namhlanje ngina 21 years after Manazareth eNcwele Lokuyaqhubeka nje lokuyaqhubeka ngifake ikhadi lami lithi elam ngiyacela nje nezizulu ngoba benginayo namhlanje imile ngaphansi kwesakha angiphi ngoba Manazareth eNcwele ngiyacela noma isifo khona leso kodwa yini kufikile kuNkulunkulu futhi uNkulunkulu eNcwele sazi wena ngicela ubanikazi bakhe nesabasunayo ngicela lapho Manazareth ngiyakhathazela kakhulu Nkosi ubusiseni izulu amen Indebenkulio. Malo ngithathe unyawo
njengoba ingcwele ngiyazenzile kuphelele emhlabeni nasezulu ubuse yakhe intando. Baba ngiyazenzile sizobonga uNkulunkulu uphelele. Nazi inkosi uNkulunkulu nezigidi zakho zimphambi kwakho Shembe. Nkosi yamakhosi ngonyaka ka-2024 ngilethe umntwana ekade ebekho ethwele umsebenzi kwaku-October ubaba engakaphumi ukuye-Judea. Ule mntwana belokhu ethwele umsebenzi inqamuke mhlawumbe asebenza 6 months iphele i-contract bamyekise. Une-degree yaka-social worker. Nkosi yamakhosi angikhulumi ngendaba endala ngikhuluma ngento yayizona. Ufike wavuka phambi kwakho Nkosi washo ukuthi ulokhu ethwele umsebenzi uphelele. Sathi isilwane sasezulwini uphunge elihle bapha abazali bakho. Waseyasho ukuthi baba ngisenabani ubaba wami bamdubula uma wami washona engozini. Nkosi yamakhosi izolo kade hambile yembazwana eyosayina ka-KZN uzoqala emsebenzini ngomsombuluko lo wakusasa. Masakubakazi Nkosi ngeke basize la Nkosi sizokubakaza ubukhulu bakho uNkulunkulu emhlabeni. La sangaphela Nkosi yamakhosi babazi igama lakho. iNazaretha nolwesile. Shembe ingcwele ngiyabaletha abantu Nkosi phambi kwakho ngasekhala emphefumulo. Kodwa wena Nkosi ayikazi wamdumaza. Ngoba iNazaretha ufuna ube nethemba. Ulethe umuntu noma ubone ukuthi wena induku ziyakushaya. Zingeke zikushaya induku ube iNazaretha kodwa induku zikushaya. Kodwa umuntu wayefuna uShembe mtshela ukuthi uNkulunkulu akekho uShembe usebuhleni kuphela. Nkosi yamakhosi umhlaba wonke kade sivalelwe. Into engiyibabazayo Shembe uthe wena Nkosi dlalani maNazaretha mthule. Sasithi masiphume ekaleni Nkosi eThekwini sisabe ngisho ukuhamba ngawedwana. Ngoba emhlabeni sasiyihlaya kanti wena Nkosi uyazi ubhala incwadi. Savalela emsakazweni, savalela emaphepheni, savalela yonke indawo. Kodwa namhlanje kunjani ebuhleni? Ukusuka nje Nkosi la sihlala khona siza la ayikho into ekhulunywayo kubachaza igama lakho Nkosi. Bonke abantu Nkosi balambele wena ingabhayisele nathi maNazaretha ukuthi njengoba uNkulunkulu eleshilo ulokheshini ubaba ukuthi nisebancane. Siyacela Nkosi senze amaNazaretha akho athandwa nguwe Nkosi. Ngoba Nkosi amaNazaretha ayithandwe nguwe Nkosi angayikhulumi into eyimfihlo yebandla. AmaNazaretha Nkosi ayithemba wena Nkosi ayeba nento ethiwa into yasekhaya enganekeli umhlaba. Namafoni Nkosi siwaphathayo ukuthi ngihamba noma emsebenzini kuzukubuze umuntu ongakhona ethi ngibonile la ku-social media kathi nenzani maNazaretha. Ngiyacela Nkosi ngathi ngasikhumbula njengoba belebeshilo ethi asingayifaki izinto zebandla khona into eyifa eyigugu lebandla enganekeli umhlaba. Umuzi nomuzi mina ngiwakamlanga isibongo ngihlala lapha ekhaya eClermont. Nkosi yamakhosi ngiyacela ukhumbula izwe lakithi eClermont Nkosi bayakhala abantu balambele wena. Siyacela nathi Nkosi ubachaze igama lakho njengezinye iy'ndawo Nkosi ezibabazayo igama lakho. Nkosi abantu bayafuza bafunde ngawo fanele thina singamaNazaretha singalibekeli izinto eyenziwe esontweni. Sikhule kukhona into ekungafanele umuntu oyiNazaretha angayazi. Kukhona into efanele ikokomandeni kuphela ingaphumeli ngaphansi. Umuzi unemfihlo yawo. Nathi lapho esontweni ngiyacela siyinhla yebandla sengathi uNkulunkulu angasikhumbula. Singavezeli umhlaba into eyenziwa la ebandleni. Ngoba uNkulunkulu lokhu akathandi. Zikhona iy'nkonzo ey'hlukahlukene zama-Muslim. Awukazi kuthiwa yindaba ukuthi esifazana ngayo esontweni. Namanje ngingaba ngiya-50 years nje angazi ukuthi yindaba. Ngoba kuyini kuyimfihlo yebandla. Asazi ukuthi yindaba malezala eminye ngo-12 kuya ku-1 basuke beyokwenzani. Basuke beyokwenza imfihlo yawo. Nathi ngiyacela uNkulunkulu sengathi angasenza sibe amaNazaretha athandwa nguye Shembe. Njengoba iqhamuka iy'nkulungwane ngey'gidi zize kuwe sibamukele thina esesikhona. Umuntu angathi efikile ahambe babazi ukuthi awazi angihlubule amaNazaretha. Thina esiyintsha yebandla asibaphathe kahle abantu abafikayo. Makhosazane sesizohamba siyokwenza imisebenzi kaNkulunkulu asenze sikuthuniwe. Abazali bethu senze nesithuniwe okanti bethu. Njengoba kuzohamba kuye emgidini nje umuntu akenza into ayisukele ekhaya. Abazali basigibelisa ngey'mali ey'nkulu bathenga iy'mvunulo. Mase sisemgidini sibuyisele yangelosi ekwakuthi makugidwa kusukuma abantu abagulayo abahlele ey'hlalweni.
Eminyakeni sikhula kade sibuka ukuthi uma egula phezu lesihlanu ayabekwa phambi kwemigidi asindini yasho engaphi leyo ngelosi. Ngiyacela sengathi uNkulunkulu angasikhumbula mase sebeyidino anti beseluleka singasho ukuthi sasiyekho ebusheni bayo. Ngiyabonga Nkosi sekuzile. Bonge Jehova Kosemakhosi unomvelo lo wakapenge maphetheni umshima ugcwenze enhlanzini thempele Kosezulu ngibonga ithuba ongipha lona osipha lona singabatwana abancane baba nginovalo ngesaba ngiyacela ngiqashe ngiphe isibindi Kosezulu emhlaba ngiphakamela ukubonga Nkosi yezulu Ngake ngalithola ithuba lokuguqa phambi kwakho Jehova 2024 ngangiguqe lapha ngicela Nkosi yezulu ukuba ukhumbule umfowethu omdala Jehova ehleze ekhaya engasebenzi Nkosi yezulu ngoDisemba walowo nyaka shambo ingcwele wamupha umsebenzi awudinga Nkosi yezulu nomhlaba ngiphinde ngibongela umfowethu omncane kwathi ngelinye ilanga entshela ezidadewethu ngihleze ekhaya isimo sinzima angisebenzi ngiyafisa ukuthi ngiyobika enkosini ebuhleni ngithi mfowethu kulungile ungaya kobika uyothola lokho kudingayo kuNkulunkulu Kosezulu kwathi ngelinye ilanga sasihamba naye ngemoto sasibathatha emotini sihamba khona sasilandile la ebuhleni siphuthuma nje kakhulu sathi masiya egarage sesiphuma segarage ohlanga kanti Kosezulu ngalelo suku waphuma nemhlangano ohamba Kosezulu wathi mawuphuma Nkosi wangena egarage ohlanga sase siyamaza siyalinda akathathe sasithi siyahamba sase sikubona Nkosi nathama salinda Kosezulu abantu bayithola ithuba lokugoqa beyibika phambi kwakho ngase ngithi mfowethu zama inhlanhla mhlambe nawe ungatholi ithuba hamba ugoqa wasondela Kosezulu wacela wazogoqa phambi kwakho weza wayibika Kosezulu wamupha nomsebenzi wawucela ngiyabonga Nkosinamandla Kosinakosi ngiyengikhumbele ukuthi umecilile ngimgqugquzele ngithi masitholile ukuthi Shembe akuphe yona uboyihamba futhi uye kobona kuShembe wangiphendula wathi dadewethu ngiyathanda ukuthi ngiye kobika ngiyathanda kodwa manje inkinga umsebenzi ungiphintshile ithuba ngilitholi Kosezulu ngiyambongela kakhulu ngiyakhumbula nangelinye lamalanga ngangiye komalume Kosezulu amanzi awengekho empompini
nginenkinga ngenkosi ngingathandi-ke ukuhamba ngiye endaweni lapho abantu bengakholwa khona ngoba ngiye ngicabanga ukuthi ngiyogcina sekwenzeka into nkosi engafanele ngosuku lwesabatha kodwa ngosezulu kwakungisoqa ngoba kwakukwamalume khona kwakudingeka isidinga nje ukuthi sibe khona ngosezulu ngahamba sathi masifika Shembe amanzi awekho adinga ukuthi awufune ephethini kude ngamabhakede ngosezulu bathi uma behamba bewafuna amanzi iy'ngane omzala bami kosemakhosi ngangimile egcekeni khona kwemalume ngixakwele ukuthi ngiyabona ukuthi ngeke ngikwazi Shembe kuyokha amanzi ngesabatha mina kosemakhosi bahamba wakhuluma u-anti wami Nkosi wathi hamba nawe nomvelo bazothini laba abanqungayo emfuleni ngathi mina isabatha angeke ngikwazi ukuya emfuleni kwathi bazophatheka kabi hamba ngosezulu kwantwele ezansi kimi lo ntanti bengingayazi egcekeni ukuthi ngizokwenze njani kosemakhosi kukhona isigqobo sikampompi esilosimile nje egcekeni ngiyabuza anti amanzi agcina nini ukuphuma kulo mpompi wathi u-anti sekuneminyaka asisawazi amanzi kulo mpompi ngasoda Shembe ngizozishani wabe angithandi ukuyokha amanzi ngesabatha kosezulu nomhlaba ngabe ngakhuluma ngilapha egcekeni ngathi Shembe ngiyazulezulu wabuyisa amanzi kuloya mpompi kosezulu ngasongeleso sikhathi aqonda kwempompi ndayovulela wonke aphisho kokuqala Shembe aphisho kwesibili okwesithathu aphuma kosezulu ngiyabonga Shembe ingene umsabusa lapho mangicelile Shembe phambi kwakho awukaze Shembe wangilibala ngiyacela ngosezulu ngikhumbule njalo kosezulu ukhumbule omalume bami kosezulu umuza kwamalume umile Shembe omzala bami Nkosi bayaganwa bangena amakoti kodwa omalume kumile Shembe ngiyacela ukuthi uzubakhumbule umalume omncane nje uney'ngane kosezulu wehlezi efisa ukuthi aye kube kama wengane kwazi wafisa isikhathi ukuthi ngayingane vele wegula engaphilile kwazi washona emhlabeni Shembe engazange aye khona kodwa enesibizo Shembe ngenxa yokuthi amatoho ayabheka ngiyacela Shembe ukuthi ubapha amandla malume omncane malume ophakathi bakwazi Nkosi ukuvusa umuzwa komalume ngiyabonga Nkosi kusenikuzwini baba mina umfana wakho odabuka bese nasemathunini endabeni nasemsini emzini wakho baba izulu lethu simangaliso ngaphansi kwethempeli insabalelo lo mntana ogutile waphambi kwakho inkosazane yakho Nkosi eney'ntuba semhlabeni Nkosi ingane usingamile wasembuka uzala nguthi baba namhlanje Nkosi usikhombela Nkosi wasipha ithuba lokuba sifakaze ngawe Nkosi wacela ukuthi ithina bokushumela ngawe
asinawo inkosi amandla okushumayela abantu abangaka lepha Nkosi sinabo ubufakazi obukhuluma ngalo ukuthi nguNkulunkulu. Baba baningi babavusa babasindisa abantu Nkosi bathi uNkulunkulu mhlawumbe uwena wedwa uNkulunkulu apha emhlabeni uwena wedwa onokuvusa umuntu ongasekho emhlabeni. Baba wesamakhosi usikhalile Nkosi wasiphinda nanyawo lakho lasezulwini wasimema Nkosi ukuba size lapha Nkosi njengoba silapha sisemagumbini omane umhlaba sikothamela wena Nkosi la ngasikothe wethu. Baba siyacela Nkosi ukuthi njengoba silapha Nkosi usibheke sokusilobe silizwe izwi lakho sisukela emazweni akithi umshumayeli ekhuluma sikhule sivumele phakathona. Baba ngizophinda ngifakaze ukuthi Nkosi uNkulunkulu ngempela wezizwe amazwe ngamazwe Nkosi kwenzeke ngenye imini. Baba kunethempeli eseduze ngomgwaqo futhi kuleli thempeli kunentombi ethethelele. Le ntombi ethethelele baba ngabe sihamba isihambi sisise uyibhreki ithi mayifike emgwaqeni yasidibana phezulu neloli. Ithi mayisidibene naleli loli baba yaseyishaya leli loli le ntombi ethethelele yayisikhulu. Ithi bethula basebenyaza bafundisi basegijima beyokhupha bebazi umhlobo. Shano Nkosi ukuphana. Ithi bengabe sekunjalo abafundisi basebethandaza bathi shame machine shame ezolizothiwani umuntu ohamba ngesakathi. Kepha Jehova bathe bekholelelile Nkosi basukhulela Nkosi lokho abazobela. Basebethandaza babehambela elaseMathemba bekala abantu bekhuluma bethi lakhona bahambe ogodi inkathi kanti kubuye kufe nabantu bezesontsweni. Kusikhumbule kubesenjalo basefika abantu babezophatha intombazane intombi ethethelele. Kusesikhathini sisemonteni basebona senyakaza osenyakaza sebe basathi uNkulunkulu sophuka. Negama lokuthi sembe sithi uNkulunkulu ngakusenyela kakhulu ngoba sengathi igama esedibela kakhulu emhlabeni awusafanele bize uNkulunkulu kufanele kusiphele igama elithi okufanele sibize ngalo uNkulunkulu senga. Kusesenjalo ayisenyakaza ethethelelo ayisenyakaza ayisephuma. Isephuma baba esikhulumile. Yathi ngizelekani ibandla mina ngumfazi ngizokhuluma ngoShembe. Nkosi ukhona ezulwini nasemhlabeni khona. Usibheke isila mali asangihlase asesogweni Nkosi usishaye nathi Nkosi zimshathana Nkosi uba nawe. Kuze ngokunjalo baba impilo abantu ayisibathazele. Athi mina bengingale ngikuShembe. Nkosi sakhona mina ngale akekho kukho umuntu wabulala esitekini bonke abantu basifunyaza ezweni Nkosi uphekela nasezulwini. Kuze ngokunjalo baba esikhuluma lento ngethelelo esithina ngihambela ngesonde ngahamba ngale wezayo Nkosi yakho ba awukhona. Ithi mayisikhale ithi mase ngokuShembe ngibona basibona abantwana enandleni ekuhlaza egcwele ithempeli kodwa ngithema ngamabuka esengaphansi basibona phezulu abagijima phezulu. Uthi ngithoma ngiyibuza ngathi kodwa Nkosi ngabanjani abagijima phezulu uthi ngase ngifuna ukusaba ngase ngiyibuza Nkosi. Bese uphendula wena mlomo ongagijimanga. Kuthama uyiphendula wasuthi laba baseza amakhaya imndeni abadimisa amatha laba bangaphezulu imndeni yabo ebadimilanga isabathi. Nkosi sithi emazweni asemakithi sicalile abakithi ukuthi njengoba sihamba sibagcinelisa abantu sowenza konke. Ngeke sibe namathela kithi noma benjalo nokungakakhumbula ngathi ngikhumbule bona lapho sodwa lapho silandela emva kwethu. Kusenze kunjalo wasibachazela ithi into mayikhuluma ithi mina emhlabeni ngiyahamba ezongiselele kahle. Manazaretha usengusithandile usimemile emazweni ethu wasikhuluma wasivikela zonke zozibe khona usesela siyabonga ngazezulu. Baba nami ngizocela ukubonga into esenzele lapha kithi. Ubaba besegula bagula kwaziwa besebenzisa lutho akhe ngibona ukuthi ubaba usehambile kwaze umtatazela ekhala kuze umama esimbone ekhaya. Uthela ekhaya athi ake ngesikhathi ngifuna ukuthi baba wehamba ngathi ngiyohlezi ngihloniphe. Ngizama ngibheke isikhathi lapha ushodo osifrene ngathi ngabe yadlala lapho ngeke babe zihambile namhlanje ngihambele ngothela ngathi funa kwami aqonda khona endlini. Ani kodwa ngiyazala. Ngifuna ngifika mina
manje ngoJulayi ngifuna ukuya Nkosi uzongiba nemali yokuya makuphuma nje ngoba ngeke ngihambe ngoJulayi ngisesengikhuleka lapha imoto esidikile upethu enemela phesama ngizomthatha ngizithathele mina baba malayi besibhedlela uma ngabe eyasibhedlela kodwa kube mthatha ngoba uma uyakhala ngilathi ungahlalisi ngoba benje ubuze mthatha ngicela ngasibhedlela ngangizandaba ngangizantu bakithi ngangiyabuza zonke ngangisuka ngihamba ngathi mina wami umthandaza kushembe uyawuzwa wathi ngingakhala inyembe zamayo benike phansi shembe la uyazi ngithema sengifika ngenza leso sikole sengibele imoto ezizayo ngisangowenza msibhedlela lapho ngithela awubayi namini asimntanami athi ngiyeza litiye ngiphuze itiye lapho mina mntanami ngathi ngimenze litiye nginethemba ukuthi sebuzwi nangempela kwesibangizwa bahamba sayendlini yeka safike sabasibazi waso selakazange esibhedlela namanje siyafuna ngiyabonga Nkosi ngicela wethenzathi konke lokusengishilo ngicela ukuthi Nkosi abakithi bakathiphi nethebela mcabalele ukuthi ungalilahli Nkosi ulikhumbule sicela Nkosi uphinde uzivashele emzini wasethi makasiwe iy'hla zasala ngabaza Nkosi ngingama ngayo Nkosi khethi Nkosi siphakamile ngithi njengoba ngiguqula phambi kwakho naphandle ngaphambi kwamaNazaretha wabasheni ngithulume ukukhuluma engizokuthiwa nguwe hayi okuzobe kusema kumina baba ngizobonga Nkosi yasePhakameni ukaningi indaba yami isikhulunywa la eParadesi kodwa mina ngingakaze ngiguqe phambi kwakho ngikubonga Nkosi yasePhakameni mhla umama ephele mina ngangingenazo izandla ney'nyawo kodwa namhlanje ngiguqula phambi kwakho ngibambele umbhobho
ngigoqina amadolo ngizokubonga Nkosi yasePhakameni. Lokhu kuphambi kwenu sinenhlanhla kaNduli. Ngisuka ekhasini sofundeli la eSemond. Amen. Nkosi yasePhakameni ngizobonga ngobuhle hlala ungenzela bona empilweni yami. Ngizobonga Nkosi yasePhakameni ukuthi wangipha Nkosi amandla ukuthi ngikhuthalele ukufunda ngafunda. Ngathi sengiqeda ukufunda Nkosi awunginikanga ithuba lokuhlala. Wena Nkosi yasePhakameni wathi useBloemfontein uyovakashela ingathatha yaseBloemfontein wathi usinike ithuba lokuthi sifundele phambi kwakho sifike sizonikela ngoba sasikade sifaka amajazi khona Nkosi yasePhakameni. Nangempela Nkosi ngasondela nami ngaqala ngacela Nkosi ukukhumbula ubaba wami owahamba ngonyaka ka-2009. Ngathi ngicela ukukhumbula umphefumulo wakhe la ukhona umkhanyisele indlela yakhe ngathi ngicela umsebenzi. uNkulunkulu wasePhakameni ngoDisemba 2024 ungiphile lowo msebenzi eNelspruit. uNkulunkulu wasePhakameni uthe usungipha lowo msebenzi wawusungiphe umsebenzi oyi-contract kodwa ya-4 years. Namanje ngisababazi ukuthi le contract eyiminyaka emingaka Nkosi yasePhakameni kakade ngangiyithathele. Ngiyacela Nkosi ukuthi noma sebeyivuselela Nkosi baphinde bayivuselele bayenze be-permanent. Amen. Ngiyacela Nkosi ukuthi ukuguqa kwami laphambi kwakho kuba ukulotshwa kwabakithi emazulwini, kulotshwa umndeni wami kaNduli, kulotshwa umndeni wami kwamalume komsomi. Bonke bakhumbule uNkulunkulu wasePhakameni futhi esizokwenza njengoba siyila sebesiyalile anti ukuthi sizoyintanda sizoya nasemgidini sizohlala phakathi komuzi wakho oyingcwele ukuthi sizokwenza phakathi kwalomuzi wakho Nkosi yasePhakameni kube kufanele. Baba ngiyazizwa ngithiwa ngelinye ilanga useParadise ngicabanga ukuthi esiqini sesibili wabe wakhuluma indaba eyayinkulu kakhulu. uNkulunkulu wasePhakameni wakhuluma ngonkosikazi awayehlala endaweni nendawo kwakunendawo yasekuhluphekeni phinde kube nendawo yasekukhanyeni nala kubusa khona ezulwini lakho elingcwele uNkulunkulu wasePhakameni. Lo mama wayehlala ney'ngane zakhe endaweni yasekuhluphekeni. Kuthe ngelinye ilanga wayesethi useyafisa manje ukushintsha ahambe ayohlala kule ndawo lalapho Nkosi okuhle khona ekunakho konke okukhazimulayo ekungekho khona ukuhlupheka. uNkulunkulu wasePhakameni kuthiwa le ndawo uma uya kuyona wawuhamba ngesitimela. Isitimela sasiyisodwa Nkosi yasePhakameni sasingafiki njalo futhi sasingaziwi ukuthi sifika nini. Nkosi yasePhakameni kuthiwa le nkosikazi yathatha imithwalo yayo yayolinda esiteshini ngoba wonke umuntu wayelinda engazi noma le sitimela sizofika namhlanje noma sizofika kusasa noma sizofika ngonyaka ozayo kodwa ufike ulinde khona. Uthi uma usufika kulesi station Nkosi yasePhakameni kuthiwa wawufaka imali eyiwuhlweza phakathi emese kuphuma ithikithi lakho lokuthi uhambe uya kule ndawo yokubusa nokuthokomala nakho konke okuhle Nkosi yasePhakameni. Uthi mama nangempela safika isitimela njengawo wonke umuntu wayesedresa kulayini Nkosi yasePhakameni waseyifaka naye yakhe imali. Uthe emeyifaka imali yakhe ayisiphuma ngezansi langaphuma ithikithi. Waphinda Nkosi yasePhakameni waphinde walifaka futhi le mali yakhe laphuma ngezansi imali langaphuma ithikithi. Kodwa abantu eceleni kwakhe babeyifaka imali emese kuphuma ithikithi umuntu ahamba ayogibela esitimeleni. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi sisuke isitimela kodwa imali yalo mama umeyifaka ingaphumi ithikithi imali ibuye imali njengoba injalo. Wahamba Nkosi yasePhakameni wabuyela ekhaya sesemshiyela isitimela wafika ekhaya ethola izandla ekhanda. Zaqabeka iy'ngane zakho ukuthi kazikwenze njani ngoba nje uma useyosifunela ukuqhamula manje useyahamba useya endaweni yokubusa ngoba ufuna nathi ukuthi sibuse. Useyilanda indaba yakhe kanti eyodwa ingane imile etafuleni ibala le mali yakhe ade yifaka lapha esitimeleni. Usemeyibala wayesethi mama le mali yakhe iyashoda. Le mali yakhe ibiyishoda ngeshumi elilodwa ukuze uthole ithikithi. Yikho ukuthi ade uyifaka ibani iphuma ibuye njengoba injalo ingaphumi ithikithi. Namhlanje ngoba siguqule Nkosi yasemakhosi asazi ukuthi sinawo amathikithi ethu noma uma sesiwatholile yini ezokwenza ukuthi singawatholi. Lamathikithi ala ePhakameni ayabiza. Awumani ulithole kalula kanjalo Nkosi yasePhakameni. Manje njengoba siguqula asazi ukuthi ulithola kanjani. Angazi noma mina ngiphethe imali eyanele nengizothi mina ngiyifaka lapha estation liphume ithikithi lami. Angazi noma njengoba ngizogida yonke le ngide engizoyigida ngihambe intanga ngiphinde ngibuyele emsebenzini ukuthi ngizobuyela naso isibusise eMpumalanga.
ngiyacela Nkosi ukuthi esikwenzayo njengoba siguqela phambi kwakho kube ukuthi sisolithwala leli phikisi Nkosi esepharameni ngisho umuntu anganginyathela ngixole Nkosi esepharameni siyabonga konke osisiphe kona ngizabonga lokho baba nazi bezulu ngiphinde ngibonge nemoto esingiphewa ngithalile ngayo Nkosi esepharameni ngaze ngafika la emzini wakho esebuhleni ngiphephile ngisuka eMpumalanga ngiyacela noma sengibuyela emuva Nkosi esepharameni ungivikele uhambe nami Nkosi usemizulu amen. Siyabonga ufaza ubuhle usiphiwe indaba yepheze Inkosi zibongisise. Sizovala inkonzo yeSouth Section isebele samakhulu 227 phambi 27 socela inkosana siphe sifindakana bese bamanani asoze sabela Inkosi ngosisi. Nkosi busiphala ngwe. Baba